Select Africa TV updates ngiyakubingelela mbukeli futhi ngiyakwamukela igama lami nginguSinenhlanhla. Umongameli weqembu i-EFF umnumzane Julius Malema uthi umongameli wezwe umnumzane Cyril Ramaphosa unike ithuba kodwa akangalihlonipha ihhovisi lakhe, ngakho-ke naye sekuyisikhathi sokuthi aphethe ngendlela okwaphathwa ngayo noma okwenziwa ngayo kumnumzane uJacob Zuma owayengumongameli wakuleli. Uthe ngakho-ke uma ekhuluma nje egameni le-South Africa kuzomele athulise kusukela ngoLwesine lolu. Sizoleke mbukeli uMalema ezikhulumela. Say, we do not rule a possibility of a shutdown to demand that the president must step aside. We don't want the president to address the budget on Thursday. The budget must be addressed by the deputy president because the president must be at the police station explaining himself. Parliament is not a place of criminals. Parliament is a place of honorable members, and therefore the president shall be treated the same way we treated the president who disrespected our constitution. Siqhubekela phambili mbukele liyaqhubeka namanje icala lalowo owayengunozinti weqembu iBafana uSenzo Meyiwa. Kanti-ke ummeli omele oyedwa wabasola u-Advocate Mshololo uqhubeke nokukhomba izimbobo ngendlela uMosiya aziphatha ngayo ngesikhathi esendaweni yesigameko. Kanti-ke kuphinde kwavela ukuthi-ke lapho okwenzeka khona lesi sigameko kwakunotshwala noma-ke kwakukade kuphuzwa. Kufike nalapho-ke mbuza khona ngeziqu zakhe zokuba ungoti wezokucutshungulwa kwendawo yesigameko, nathe ucela ukuthi abuphathe ubufakazi beziqu zakhe. uMosiya utshele inkantolo ukuthi umsebenzi wobuphoyisa wawuqala ngo-2006, kanti ngesikhathi yokuqoqa ubufakazi endaweni yesigameko wayeseneminyaka eyisishiyagalombili esebenza. Uthe ngaleso sikhathi wayeneziqu azithola emva kokuthi enze uqeqesho lwangaphakathi emaphoyiseni oluhambelana nokuba ungoti eqoqa ubufakazi endaweni yesigameko. U-Advocate Mshololo uphinde wacaphuna esitatimendeni esathathwa komunye wofakazi endaweni yesigameko esifakazele ukuthi ngesikhathi uMosiya efika endaweni yesigameko kungenzeka ukuthi ubufakazi bangempela base buphazanyisiwe. U-Advocate Mshololo kusho lokho ngenxa yokuthi esitatimendeni somunye wofakazi kuvela ukuthi uMosiya nabanye ababili bafica owesifazane eqoqa amabhodlela otshwala ayesendaweni yesigameko, nokwathi uma ebuzwa ukuthi kwenzakaleni lokho wathi wenzela ukuthi amaphoyisa angaboni ukuthi ebebengaphakathi endlini bebephuza. Kanti-ke liyaqhubeka leli cala. Kanti-ke mbukeli sikuphethela ngodaba oluthize lamaniza kwaGupta okungurajes kanye no-Athul bagcine beboshiwe-ke. Kulokhu-ke kukhonfenwe noma-ke kuqinisekiswe amaphoyisa aseDubai, kanti-ke nomnyango i-Ministry of Justice and Correctional Services la eSouth Africa nabo bakhiphe isitatimende esiqinisekisayo ukuthi impela baboshiwe laba. Izona-ke mbukele sikuphathele zona osuku namhlanje. Sicela usihlangabeze enkundleni zokuxhumana Select Africa TV ku-Twitter, Instagram kanye no-Facebook. Ungene kwi-channel yethu ku-YouTube, ulike, usubscribe, uphinde futhi ucommente. Mina nginguSinenhlanhla, le iSelect Africa TV.